abathethwayo sifuneka wathi ngenkathi sikhuluma ocingweni wathi isiteketiso kwakusiteketiso leso sasishiwo izalukwazi izalukwazi ke kwakuthi uma uyabona nje kunogwijela athatha abantu bayemngeni ababewela umngeni ngoba isizwe sasiba nemithetho yazo ukuthi asizowela kumngeni masakhala sokwakho okhalweni masakokhalweni sobe sakokhalweni asiweli umngeni bese bakhona labo abawelayo umngeni uma bewela umngeni bebe ngaphesheya wonke lemphula nomvuti bebe ngaphesheya zazithi izalukwazi ngalalana hayi ke lapho sesiyobathetha ngoba phela umfula mawugcwele abazokwazi ukuwela beze ngaphesheya kusho ukuthi kuyoba uthethwayo ke la agcina umuntu welapho esebizwa ngothethwayo wala ekhaya uyayibona leyo ngoba mawuhamba nje ufika khona komvuti lapha bakhona khona abantu bakothethwayo uthothi mabebiza abathethwayo ubusuyadideka kuthethwayo ubusuyamuzwa hayi nani noDlovu khona wakhona impela kaNdlovu lo Ndlovu impela lo ake size kule nsizwa ke le washicilelwa yenye insizwa yakwa Ndlovu kwesakamthetho kwesakamthetho ngabantu bakathethwayo usiyathokoza lo wakwaNdlovu empangeni athi isibongo sakathethwayo sidabuka kwaNdlovu oNdlovu nabadabuka kwelabesuthu indaba yaqala emva kwesigameko samaxingwane wakwaMchunu sokuthi ahlasele uMpongo indodana kaZingelwayo kaLamula kaGajeni okunguyena owayebengumholi wabantu bakwaNdlovu ngaleso sikhathi uMaXingwane wahlasela uMpongo emsolo ngokuthakatha ehlaseleni kukaMpongo kwaphoqa abantu bakwaNdlovu ukuthi bahambe bayobhaxa kuyihlandlo kaCwaba esizweni sakwaMkhize ngaleso sikhathi-ke oNdlovu basebedume ngokuthakatha ngoba ngisho nabakwaKhanyile basebekhala ngokuthi izinkomo zabo zishubisi nje uma zike zadla edlelweni linye nezakwaNdlovu kuthe ngokubona-ke benezitha abantu bakwaNdlovu enye yamadodana akhona ogama layo kunguThethwayo yanquma ukusebenzisa igama layo njengesibongo ukuze iziphephise yona nenzalo yayo savela kanjalo-ke isibongo sakaThethwayo ingakho koThethwayo uthole izithakazelo ezithi insimbane eyabona abenguni yanyenyela oGajeni okunye-ke ngoNdlovu kuthe inkosi yakwaKhumalo umzilikazi waMashobane ilibangise koZimbabwe abantu bakwaNdlovu bazibandakanya nayo phela basebezibona bengenazwe bethi kungcono kwenye indawo ingakho uthola oNdlovu eZimbabwe esinye sesizukulwane sikaMpongo uyasithola eXobho eFafa naseGreat Town uyibeke njengoba nje phela iFafa ilapho kukhona abantu uFafa manje-ke la ifike ingidide khona mina ila isithi khona kuthe ngokubona benezitha abantu bakwaNdlovu enye yamadodana akhona ogama la kunguThethwayo yanquma ukusebenzisa igama layo njengesibongo ukuze iziphephise yona nenzalo yayo ile phela engaphesheya komfula njengoba ngisho ukuthi babethi ngeke sisabuyela ngaphesheya ngoba vele sekunje bese kusho izalukwazi ngala sithi uthethwayo uthethwayo-ke angeke ukuthi uma ungaphesheya usuyoba uthethwayo wayeqanjiwe eqanjwe izalukwazi wayesuke negama lakhe yangaphesheya kokuyigama wayesuke negama lakhe elinye abeseqanjwa ngala ukuthi laphane kuthethwayo-ke lize ligcine lelo gama selichuma anginjengala angithi la ekhaya nje kaHlanganisa la ekhaya abaningi nje mabeqhamuka la ekhaya ungezwe bakhona ezoqhamuka omdala weHlanganisa hayi kuzokusuyathuka ukuthi awuHlanganisa ngisho umgwaqo lokho ufuna ukuthi ayikhile bayikhipha leya side Hlanganisa road nokaphesheya uMpongo umuntu oshona lenza so-ke kuhamba kanjani uhlanganisa angithi umkhulu wethu waqanjwa ngokuhlanganisa abantu bakaNdlovu esemdala hayi ngoba wathi ezalwa kwathiwa Hlanganisa akithi wayenegama lakhe akhula ngalo kodwa ngokukhula kwakhe ebonakala ukuthi hayi lo muntu lo uyakhula uyabona kwase kuthiwa ukwahlanganisa lapha uyayibona lapha
insizwa zavele zamcala kwathiwa kwahlanganisa lapha yebo ngempela wakhula esewuhlanganisa yebo wathi noma ezala izingane zakhe zathi hayi sizalo uhlanganisa thina yebo uhlanganisa kanjani uhlanganisa amandla akithi yebo njengoba ngisho ukuthi kwakuhamba kanjalo njengoba usho esho uright lo ethi kwakuthethwayo akubanga uthethwayo ekuzalweni kwakhe yebo ngiyibona lo azolanga uthethwayo akafananga nomdini abantu bezalwa babenika into abakhule ngayo abazokhula ngayo nogwijeko angithi wonke umuntu oyiqhandwa qandwe ngesici esikhona ngaso sikhathi anikwe igama ngaso sikhathi bese uthi uma ukhula-ke uthola igama lakho lizoshintsha umlando wakho osunikwa ngaso sikhathi othethwayo ngoba wayethi mengaphesheya lapha bese kuthiwa uthethwayo owathi noma mesengaphesheya wathi angisabuyeli mina ngapha sengivele sekile njengoba uzwa-ke ethi uthethwayo uqinisile uthethwayo ngempela owakaNdlovu ngoba uthethwayo owayenikezwa izalukwazi lelo gama zingaphesheya ngoba phela izalukwazi ileyo information-ke le eshodayo ukuthi-ke wanikezwa igama izalukwazi ngenxa yezathu ezithize kwase kuthiwa-ke uthethwayo-ke la kwase kuthiwa ukwathethwayo kulowa umuzi nomuzi wawunikwa igama lawo uyabona njengalekha kukwahlanganisa base bethi emva kwaloko sekuvela ukuthi usembonisweni kusho ukuthi manje sekuyikuthi uhlanganisa ubahlanganisile bese uyobonisana nabo bazothiwa kusembonisweni sekusembonisweni nje manje like awusembonisweni nje ula njengoba sihlezi nje nawe uhlezi embonisweni la kuboniswana khona kwakuvele kuboniswana khona behlangene kufika iy'nduna maze ufuna ulwazi iy'nduna zisuka phesheya le kombumbulu zazi ukuthi mayifika kuthiwa shona embonisweni la uzofika uthola khona wonke umlando uzofika uthola khona lonke ulwazi kusho ukuthi ikhehla lekhala lenzeni phela hayi kakhulu lihlonishwa abanye amakhehla sesishila amakhehla amaningi ayesithasisela kakhulu ngalo ngoba ayelazi ayisuka zonke iy'ndawo lezi asuka kuphesheya koDazulu laphana iDazulu ungakabi iDazulu leya ndawo yaseDazulu semansenseni yonke leya ndawo leya zize la uzohlala phansi uzohlala phansi indoda nje ihlale inembono njengoba ngisho ukuthi uyabona lo la hamba nawo ngqo lo wethu lesumumethe uhamba nawo ngqo impela yabona le nsizwa leya ishaya njengoba ishaya nje angiyiphikisi le yaseMelmont yabona lapha uTholdali lona impela lolu engilishoyo ukuthi yilo lolu esisazungeza kulona soyithola